Hawe ma. Emngani? Yebo. Hawe ma, lo mfana. Ungibitela manje. Yilo. Emake. Hayi mngani. Angazi. Cha ngibona utholaphi le Yebo. nto? Utholaphi kahle kahle? La emanshini. Ne mama, wabani shem? Hawu ungibuta mina. Yeah. Mina ngasho washini ngikhipha washini ngifaka lana. Ngithola lo into yakho le. Oh, yinto yami nyalo. Kanti kwaba ngibani ohlala la endlini? Mama, uyabona nama tipoko. Tiyasebenza overtime, amatokoloshe ngiwo labo wathatha bafake emakhabetini ethu letini. Le. Yebo. Lena. Ene ngiyithola ibambene neskipa sakho ucabanga so. Yende so ihengekile skipeni sakho. Lo uphuma enzabatami shem. Ngiphuma enzabatamu mara ngibotokoloshi. Umngani wami uze nenye le. Hayi lo mfana so wes so hamba ngama levels la. Oh. Oh kahle kahle udlala ngami. Angidlali ngapha. Kani manje abande. Phela mina ngifika nyalo ekseni. Bheke phansi le nto le. Ubambalene? Why manje wena? Usikwakho ngithi ubambalene manje. Bheke Ngithi phansi. iwashini ngithatha la. Ngifaka la emshinini. Boom. Mina angidlala amaphenti yakho ngikhiphe ngidlala ngamaphenti yakho angidlala namaphenti yakho ngilobhizi udlala ngaletinto tabanye Bengibuta kwabani lokho mina ngathi wena sonedifihlo cala ngibona nene wena phela kube bekuthiwa yami ngabe iyabonakala ukuthi yami yey guys azandla zama ngeniqabanisi 18